Siyanibingelela futhi bazalwane namhlanje. Lo okhuluma nani ubrother, brother Enigma ngapha ngase-Everton. Bazalwane, indaba esiphuma ezulwini ziningi. Ziningi uJesu uthi sitshela abantwana bakhe. Ziningi bazalwane. Ziningi uJesu uthi sitshela abantwana bakhe. And uma uJesu akukhethile wakunikeza indaba ezikhulu esifana nalezi, indaba ezinzima and wena uhlala ngazo, uyakwata uJesu bazalwane. Uyakwata lapha ezulwini because uyakubona ukuthi ukunikeza indaba wena uhleli ngendaba zakhe. Awuzimukisi kubantwana bakhe. Uyakwata because abantu baningi emhlabeni kodwa uma akhethe wena naloya naloya naloya, so uma akhethe wena akuthuma and wena awuthumeki uhleli phansi, then ke you are going straight to heaven. Because uma utshela abantu abathathu 5 6 10 20, uJesu uyajabula because ukuthumile and uhambile. Because you must remember bazalwane ukuthi uJonas uNkulunkulu bekamthumile ukuthi ayokhuza abantwana bakhe, angithi eNinive. Yena wasaba, wabona ukuthi hey, labantu angeke bangilalele, angithi wabo. So namanje uma uNkulunkulu akuthumile athi hamba uyotshela idoctor leya, hamba uyotshela i-celebrity leya ukuthi ngithi stop. Uma uJesu akuthuma athi hamba uye kuRebecca Malope uyomtshela ukuthi asuse inwele lezo, uma mina ngingayi lapho ke ngiyomkhuza, then ke uJesu uyongikwatela because lo muntu lo uyoshona ngale nwele lezo aye ezihogweni ngale chiko style yakhe uRebecca. So ke uJesu uma kuthuma uyaya lapho, and uma uhlangane nalo muntu loyo umtshela, uma lo muntu loyo angafuni ukulalela, yiyo ke into uJesu ayifunayo leyo, ukuthi at least umtshelile, angithi wabo, yena akafunanga ukulalela, so that ngelanga lo muntu lo azoshona ngalo makafaka ngasezihogweni, uma akhala athi Jesu Jesu, uJesu athi uEnigma ukutshelile indaba engimtshele ukuthi akutshele yo, wena azange ulalele. So bekuyimi Jesu engikhuluma ngaphakathi kulo Enigma, because uma umuntu athi uJesu uthi so, then ke yimi Jesu engikhuluma ngaphakathi kulo muntu lowo. Siyazwana bazalwane? Manje ke kunendawo bazalwane, angithi nginitshela indaba zalapha ezulwini, indaba zalapha ezihogweni. Kunendaba eziningi ngaphakathi elwandle la kunamanzi khona, ingaba umfula, ingaba ilwandle, ocean, river, anywhere la kunamanzi khona, ama-devil worship ayangena ngaphakathi emanzini, then within a second bazibona seba le Indian Ocean or Atlantic Ocean. Sazwana bazalwane? So nganitshela last time ngathi ngale ngaselwandle emanzini phakathi underwater, under marine kingdom, kunezindlu, kuneshopo, kune iy'kolo zikhona njengalapha emhlabeni. It's just that ngale ngasemanzini akunalanga, ilanga alikho, kodwa ke ukukhanya kukhona. Angiyazi ukuthi ukukhanya lokho kuyenzwa ngani, angiyazi ukuthi uSathane uyenze kanjani. That's why mina ngiyakwata uma ngizwa abazalwane bathi hey, uSathane, uSathane, uSathane kanjani, uSathane uyenzani, uSathane uyenzani. Hey bazalwane, uSathane akusintanga yenu, uSathane akusintanga yenu, uxoshe ezulwini because beka stubborn ngalamandla uNkulunkulu amnikeze wona, and amandla lawo uyawasebenzisa la emhlabeni uSathane. So abazalwane bathi uSathane uyenzani, uzani, abamsabi, abamsabi. Niyadlala nini, uSathane akusinto yokudlala. Lalelani la, lapha ngasemanzini kune building, and kule building kubhalwe Coca-Cola. Siyazwana bazalwane? Kubhalwe Coca-Cola le esiyiphuzayo le, and kubekwe isayini yayo, isayini ye-Coca-Cola. Then izwi lasezulwini lithi umuntu waqala ukuyenza i-Coca-Cola, that person was a satanist. Niyangizwa bazalwane? This is a voice ephuma ezulwini itshela thina abazalwane, uJesu uyasithuma. So ngale ngasemkhathini kunendawo la kubekwe khona isithombe Isithombe se-Coca-Cola, nayazi ukuthi Coca-Cola ama-drug wakhona a-red, then abhalwe Coca-Cola, angithi niyabo. So uJesu athi loyo muntu loyo waqala ukuyenza i-Coca-Cola, that person, he was a satanist, and ukuthi bekanemali, it is not a problem, kodwa waqala ikhampani le ye-Coca-Cola ngalesikhathi yena asebenza lo Satan umuntu loyo. So that is why i-Coca-Cola, it is black, and then everything efakwe kule Coca-Cola thina angeke siyibone ngamehlo wethu, efakwe ngaphakathi ku-Coca-Cola. Bazalwane, i-Coca-Cola, the black one, izinto zikaSathane. Well, any angeke uthele ipoison or nani nani ngaphakathi kuyo, kodwa kunemimeya ngaphakathi kule Coca-Cola. Kwavela futhi enye sign evelisa iPepsi, Pepsi Cola. iPepsi Cola imnyama njenge Coca-Cola. Bazalwane, ama-drink lawo ane problem lapha in the kingdom of darkness. uSatan uproud because abantu lapha emhlabeni bayayithanda iCoca-Cola. Coca-Cola le emnyama abantu bayayithanda, baya ema-restaurant bathenga i-Kentucky, mabaqeda bathenga i-Coca-Cola. Abanandaba ne-Sprite, abanandaba ne-Stone or what or what, abantu bathanda Coca-Cola. Bazalwane, kune-secret kule Coca-Cola, ne? Ngifuna ukunitshela, uJesu athi the founder of this Coca-Cola, he was a satanist. Ngiyandlula lapho. Then ke bazalwane, uJesu athi sitshela abazalwane bangahambi balokhu badla everything la bahamba khona. Kunendawo uthola ukuthi abantu bayenze imigidi yamasangoma. As long as wena you are a Christian, ungadli la kwenza imisebenzi yamasangoma khona, and ungasitsheli ukuthi lapho it's your relative, ifamily yakho, i-relative yakho kanjani. As long as you are a Christian, ungadli inyama nokudla la kwenze khona imisebenzi yamasangoma. Siyazwana bazalwane? Because ngesikhathi bahlaba that animal, bakhuluma nemimeya, and imimeya iyasuka emathuneni ize kule jaridi leyo bazoyenza khona umsebenzi khona. Amademoni ahlala lapho emini nasebusuku, ngoba abanikazi balomsebenzi lwamasangoma babizile imimeya leyo yabogogo nabobani bani, and abogogo labo amadimoni, ngoba abogogo bethu bashona baya ezihogweni, abanye baya ezulwini, kuya ngokuthi basebenzele kuphi. So uSathane uyakhona ukusebenzisa imizimba yabantu abashonile lapha emathuneni, ukhona ukusebenzisa imizimba yabantu abashone bangasindiswanga. Kodwa as long usindisile and washona and kwatholakala ukuthi igama lakho likhona ezulwini, wangena ezulwini ngesikhathi ushonile, wangena ezulwini because igama lakho likhona ezulwini, uSathane namademoni wakhe nabathakathi nama-satanist angeke basondele ethuneni lakho, ngoba ithuna lakho lihlala livutha umlilo, and loyo mlilo ubonwa abathakathi nama-satanist only. So abasondeli ethuneni lakho. Kodwa kulamathuna wabantu abogogo bethu bakudala bashona bayenze izinto zesintu banganandaba noJesu, bashona bangasindiswanga, abathakathi bayakhona ukuvusa amathambo walabantu abalele, bafake amadimoni kule mizimba leyo eshonile emathuneni. Then imizimba yenza njani? Iyaphuma ethuneni iye emzini lapho kade bahlala khona, bayokhohlisa abantu, bakhulume nabantu, abantu balokhu abantu balokhu balele. Amadimoni nama-satanist bayasebenzisa imizimba yabantu abashone bangasindiswanga. That's why abantu bazawuthi ngiphuphe ugogo wami, ngimbonile, ngiphuphe ubabamkhulu wami, ngimbonile and ngimzwile. Akusiwuye, labo bantu laba bayasha ezihogweni, but ama-satanist nabathakathi bayakhona ukusebenzisa imizimba yakhe because labantu bashone banganaye uJesu. Kodwa ithuna la lo muntu ashone ano Jesus and wangena ezulwini makashona, abathakathi abasondeli ethuneni lakhe. That is a secret bengayazi, uJesu usinikezile. So ngiyanitshela bazalwane. So futhi bazalwane, lapha ngasemkhathini emanzini saboniswa futhi kwaveliswa enye indawo. Kule ndawo le kuyenzwa inyama yenkukhu Inyama zenkukhu bazalwane ziningi la emhlabeni. Sinabo rainbow, sinabo goldie, nezinye engingaziyazi, ziningi ne. So kunezinye esebenziswa ama-devil worship ne. And then ke kusho ukuthi umnikazi wale company leyo ke it's a devil worshipper, it's a satanist ne. So ngasemanzini bamnikeza imali azovula ikhampani la kuthengwa khona inyama yenkukhu, ama-pieces nama-chicken packs, angithi aba-2 kg njalo njalo. So kunamagama amaningi. So uJesu athi sitshela abazalwane ukuthi mabayothenga ukudla eShoprite, Usave, Spar, anywhere la bathenga khona inyama ebazoyithatha ngesandla sabo bathi bayoyithenga. uJesu athi bayithathe uma ubamba iplastic yale chicken i-2 kg, ngesikhathi uyibamba ngaphakathi ukhulume ngomlomo wakho uthi in the name of Jesus, then uyayithatha ufaka ngasedolweni yakho. Anything oyithatha ngasesitolo ulokhu uthi in the name of Jesus, then uyayithatha leyo ozoyibamba uthi in the name of Jesus, yawela phansi, or uthi uyithatha uyifaka ngasedrolini, mawuyithatha uthi in the name of Jesus, ukhulumela phansi leyo uzoyibamba, then uzwa umzimba wakho ubaleka, then uyibuyisele emva. Izinto zama-satanist, because ama-satanist ayangena in every shop, Pick n Pay, Shoprite, okay, zonke, Spar, what what, ama-devil worship ayangena, banezinto zabo ngale sitolo, kulezi sitolo lezi. Kodwa izinto lezi izinto ethina sisithenga sizopheka. So uJesu uthi anything oyibambayo uyifaka ngasedrolini, biza igama lakhe, so that le ozoyibamba umzimba wakho ushake engathi uchuka electric or into le ingathi wayibamba yona efuna ukuwa, ibuyisele emva. It is wrong. Umoya oyingcwele uyakukhuza ukuthi ungayithathi. Sazwana bazalwane? So ke uJesu athi sitshela abantu abathenga ukudla ema-restaurant, restaurant la sifika khona sithi ngizothenga iplate, uthenga iplate ipapa nenyama yenkomo or ipapa i-rice ne-chicken, uyathenga lapho. uJesu athi thandazelani ukudla, ungadli nje because you are in a restaurant, usuyathatha iplate uyadla because awukhoni ukuthandaza, kugcwele abantu. No, beka isandla sakho then uthi in the name of Jesus, then idla. Because uJesu athi kune-chicken eziningi kulama restaurant la kuphekwa khona. Abantu abanikazi balawo ma-restaurant bahambile bayothwala ukuthi iy'tolo zabe iy'tolo zabo kugcwale abantu abazothenga, ama-customer. So everything in that store, it is evil, because inyama ezingapha ebusuku masilele ama-devil worshipper aletha inyama zabantu kuleyo restaurant, because umnikazi wayo uthwele or it's a satanist himself, it's a devil worshipper himself, kodwa it's a businessman. Baletha inyama zabantu ebusuku thina silele. So ngasefrijini la kubekwe khona inyama yenkukhu ezophekwa kule restaurant emini, kufake nenyama zabantu ne. So kunenyama zabantu, ama devilship asebenza kulama restaurant bayakhona ukuthi bathathe inyama zabantu bakhulume nayo, inyama le iphenduke kube inyama yenkukhu. So thina siyathenga iplate sithi chicken and rice, siyahlala phansi siyadla e-restaurant, kanti sidla inyama zabantu. That's why uJesu athi abantu abaningi ba-stubborn, abafuni ukusindiswa because bancolile, badla izinto ezingcolile, badla inyama zabantu bangayazi, because they eat anything. Because kunabantu bazalwane baney'tolo, banama-restaurant, bathengisa ukudla, bathengisa amagwinya, bathengisa isikhambane, ama-chips, kodwa bathwele, kunemithi ebayisebenzisayo ebiza abantu bazothenga. So because bathwele, idimoni leli ebathwele ngalo lincolisa ukudla konke okungasesitolo leso. Whether you go to a Kentucky in a township or you go to the Chicken Licken ne, kunama-devil worshipper, abantu bayaqashwa eKentucky, bayaqashwa e-Chicken Licken. Angithi abantu bayeza bazofuna umsebenzi and imanager iyamqasha because lo muntu lo ufuna umsebenzi, kanti lo muntu lo uthi uthunyiwe ukuthi makasemsebenzini uma lokhu abamba inyama lezo, yena uyazibamba iKentucky le, uma bayifaka ngase bazopheka iKentucky, uyayibamba ulokhu uyayitsipha ngamazipho wakhe, makayitsipha uyifaka imoya imeya emibi, angithi wabo, so that kwabantu abazodla le nyama lezi labo abanganaJesu, inyama le izobakhathaza, ibabangele izifo eziningi emzimbeni yabo, bagcine sebashonile after 2 months, 3 months. So uma baya edoctoreni, idoctor izothi i-cancer, idoctor izothi kunani kunani ngasesiswini, kanti badle inyama zabantu, badle inyama ezinomoya omubi, abayazi. Why? uJesu athi sithandazele everything ngegama lakhe or ngegazi lakhe, then yena into engcolile ngesikhathi uthandaza ngegazi lakhe or ngegama lakhe, yena uzayenza ibe clean immediately into leyo. If ama-devilship ayingcolisile ukudla lokhu, uma wena uthi ngegama likaJesu, amen, uJesu immediately igama igazi lakhe liba lapho, liyenza ukudla lokhu kube clean, ime emibi yasuka. Kodwa uma ungathandazanga, even if you are a Christian, udla izinto ezingcolile, ezineme emibi. Sazwana bazalwane? uJesu ke wasibonisa ukuthi abathakathi bayenzani. Abathakathi bazalwane bakhona ukubulala umuntu, bambulale. Abathakathi bambulale umuntu, athole accident, or umuntu bamdubule, bamgwaze ngemesi or what, umuntu afe, ashone. Mase kashonile, labo bantu amadimoni lawo abulale lo muntu lo, ama-Satanists bayeza bazothatha umzimba walo muntu lo, then bashiya body number 2. So abantu amafamili walo muntu lashonile bayeza bafike bathatha umzimba lo, kanti asumzimba wakhe. Ama-Satanists bathatha umzimba wakhe, bashiye umzimba ofana nowakhe umuntu lashonile. So abantu irele amafamili walo muntu ashonile bayeza bamthathe bamukise emoshari. Suka lapho bayayenzani? Bayamfihla emathuneni, bayamngcwaba. Ngithi bazalwane, mase bamngcwabile, amadimoni nama-Satanists babambe umzimba wakhe, babambe umuntu lo, bashiye isithombe sakhe. Thina sifihla isithombe sakhe, sifihla ipopo efana naye, akusihuye. Masiqeda ukufihla umuntu lo, sithi ushonile, besimfihla today, simngcwabile izolo, then ama-Satanists abulale lo muntu, bayamthatha lapha emkhathini lo muntu lo, kunala bazomukisa khona ebusuku ngabo 12. Mabafika lapho bathatha ama-dice, bathatha ama-dice, kusuka lapho bayakhuluma ama-Satanists ngalesidumbu lesi salo muntu lo ashonile. Angithi lo muntu lo akashonanga, thina emhlabeni sithi ushonile, ushayiswe imoto, kanti akashonanga, bamthebulile nje, bamenze nje, angithi bamthatha, bathatha umoya wakhe, isithunzi sakhe, bashiya ipopo yakhe. So-ke ebusuku ngabo 12, mathina mase simfihlile, sesikhohliwe ngaye ukuthi simfihlile izolo, simngcwabile, laba abambulele bayamvusa, bambeke lapha ebusuku ngabo 12. Mabaceda babiza amagama, bathi nkomo, bathi hasi, bathi imvu, bathi imbuzi, bathi idonki. Lezi zinto lama animals esinawo la ekhaya babiza i5. Suka lapho badlala ngama-dice. I-dice lelo malikhethe inkomo, umuntu lo ashonile uzophenduka kube inkomo ebusuku emathuneni lapha. Uzophenduka kube bekuwumuntu ne, kodwa bayamtshintsha. uJesu bazalwane uvele izinto eziningi ukuthi uSathane uyenzani nabantu bakhe. Batshintsha lo muntu, angithi thina simnqwabile sithi ushonile, bamvusa bona bambeka la. Then ke bamphendula, uma bathi mabadlala i-dice, i-dice malithi inkomo, lo muntu lo uzophenduka inkomo. Uma i-dice lena ithi imbuzi, lo muntu lo uzoba imbuzi. Uma imvu, lo muntu lo uzophenduka imvu. Kuya ngama-dice la abazodlala ngawo ebusuku. Mabaqeda, uma lo muntu lo aphenduka inkomo, sekuyinkomo lo muntu, bekuwumuntu manje sekuyinkomo, bayamusilaha khona lapha ebusuku, bayamusilaha, bathatha inyama yakhe. So wena uma ubhekile inyama yenkomo, kanti akusinyama yenkomo, umuntu kubo bamnqwabile kanti akafanga. So laba abathakathi ama-Satanists batshintsha inyama leyo, batshintsha umzimba lo womuntu, bawuyenza umzimba wenkomo or imbuzi or imvu or ini, angithi wabo. So ke bathatha inyama leyo emini, bayayithatha le inyama le bayoyithengisa esilaheni, bakhuluma nomnikazi wesilaha, bathi sinenyama, besinenkomo manje inkomo lena siyibulele izolo, nayi inyama yakhona, siza kunikeza yona wena uyithengise esilaheni. Or bayithengisa nje emzini, babeke itafula abantu beze bazoyithenga inyama, bathi inyama le inyama yenkomo, kanti umuntu uphenduke inkomo. So uJesu athi siyabona na ukuthi kwenzakalani. uSathane udlisa abantu into ezingcolile. So uJesu athi labo bantu abadla ukudla bangathandazanga, yibo ke uSathane azobatrapha. Sazwana bazalwane? So-ke wabonisa-ke uJesu ukuthi masisigcobisa ngevaseline, ivaseline masiyithengile esitolo, kunama-vaseline amaningi bazalwane, kunama-vaseline ngami-kind, different kinds of vaseline. So uJesu athi sithandazele ivaseline. Uma uyithengile esitolo ungayithathi wanje, uma ufika ekhaya usigcobise ngayo uma uqeda ukugeza because uyithengile. Ibambe uyithandazele ngegama likaJesu, uthi in the name of Jesus the Son of God, be clean. Uyenze ukuthi ibe clean. UJesu athi immediately uzoyenza ibe clean, ngoba ama-satanist ngale ngasemanzini banqolisa into eziningi and bazimukisa abo Pick n Pay, Shoprite, anyway, ukuthi thina size sizothenga. Why? Bafuna ukutrapha abazalwane, bafuna ukutrap abazalwane ukuthi sizosebenzisa lezi zinto zabo. Bafuna ukubona ukuthi na uma sisebenzisa lezi zinto zabo sizothandaza na, because bayazi ukuthi abanye abazalwane bayathandaza, sometimes abathandazi, bathatha izinto ezinye izinto simple. Siyazwana bazalwane? So uJesu uthi sitshela abazalwane ukuthi uma balokhu bathenga ukudla ema-restaurant abo-chicken and rice, bathandazele ukudla lokhu ngegama lakhe negazi lakhe, uzazenza zibe clean, because sidla inyama zabantu singayazi thina, sibona kuyi-chicken. Kunabantu abazalwane everywhere, siyabona la e-South Africa, eGauteng, abantu bathi bathengisa inyama yenhloko yenkomo. Uthole ukuthi lapha esitradeni abobhuti balokhu baseke basika inyama yenkomo, bayapheka khona lapha esitradeni, bapheka nepapa. Abobaba abadrayiva amateksi bayayema lapho ngey'moto zabo, bafike bathenge ipapa nenyama yenkomo, bathi inyama yenkomo imnandi. Nidla izinto eningaziyazi bazalwane, nidla izinto ezingcolile, nidla into eningaziyazi, because abanye ne bayahamba baya enyangeni, bafuna ukuthi bafuna umuthi ukuthi uma athengisa inyama namaplate nokudla kuthengwe kuphele the very same day, and kuyathengwa kuphele the very same day, because ama-customer alethwa amadimoni. Siyazwana ukuthi abantu bazodla lezi zinto lezi ezingcolile. Siyazwana bazalwane? So uJesu-ke athi abazalwane uma bayothenga ukudla and na everything esitolo, basithandazele ngegazi lakhe, bangathi nje sithengile ngemali igrocery yami. Igrocery uma uyithengile, mayifika ngasendlini uyibeke etafuleni, uphakamise izandla ukuthi ngegama likaJesu, siyabonga Jesu ngale grocery, siyayenza ukuthi ibe clean ngegazi lakho, sicoshe imimeya yonke imimeya esingayazi ekhona la kulezi kule grocery. Amen. uJesu athi immediately uthi ngegazi lakhe or igama lakhe, yena uzoyenza anything ibe clean, because ubiza igama lakhe and ufanele ukuthi aphendule ngoba usithembisile. Siyazwana bazalwane? So-ke bengithi uJesu athi i-chicken esiyidlayo everywhere la uthengi khona i-chicken, ungathi Kentucky, ungathi chicken esitolo uzopheka ngasendlini, everything esiyithenga ngasesitolo, be careful, because ama-satanist nama-dealership abantu nabo bayafika eSpar, babambe into isinkwa, basibambe isinkwa, bafuna ukusithenga, basibamba basizwe ukuthi si-soft. Uma balokhu babamba basitofotofoza, bafuna ukuza ukuthi si-soft, or babamba ipaketi yalama-Turkish amachingini, bayibamba babheke ukuthi le njani, bayibuyisele emva, bathathe enye, kanti balokhu bafaka imimeya. So uJesu athi be careful, pray, pray always. Amen.